Engifuna ukusho kuncane kakhulu ebese ngiyahamba iflight yami imanje nje ngo-2:15. Kodwa engifuna ukusho ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi abasebenzi bonke abakhona la bahamba kulendlela le yethu singomakhanya, lendlela yokuba fearless, lendlela yokungancengi izimo. Sincenga impilo kuphela, izimo asiyincengi, siyayifacea. Iyona nto leyo ngempela edingekayo kuwo wonke umuntu omnyama in particular, isikakhulukazi ke kwase South Africa. Sikhathele ukuncenga izimo. Sifuna ukuncenga impilo kuphela manje esibanga nezifo. Impilo siyayincenga ngoba sibanga nezifo esingayiboni, esizwa kuthiwa sinazo. Kodwa izimo zona siyayibona. So ngiyajabula nje kakhulu bafowethu nodadewethu ukuthi ngempela niyasukuma nima ngeenyawo ngosizo lwendlunkulu usiswethu esimthanda kakhulu umntwana usisilondiwe. Siyabonga nje kakhulu ngaleli gxathu usisalithathayo lokusiza abantu, lokufisa ukubona abantu bakithi besizakala ezimweni ababhekene nazo, ngathi isemsebenzini noma ikuphi. Siyabonga nje kakhulu. Nami ke ngifuna ukusho ukuthi nginawo wonke umuntu olwela amalungelo akhe. Into engisuke ngiyenza ngoba phela kumele siqale sidonsa amehlo ukuthi awabheke ngapha. Uma ngaba amehlo esebheke ngapha, sathola indawo efanele yokuthi sikhulume ukuthi yini esifunayo. Ilapho ke la usibona khona singasathuka inhlamba. Ilapho la usibona khona singasahliphisi ngoba sisuke sesiqoqa, sisuke sesilungisa. Ilento oyibona namhlanje, ubona ngigqoka isudi nje. Ingoba namhlanje akuhliphiswa, namhlanje asifune attention. Namhlanje kuyalungiswa imibono yonke evela la eyokulungisa, eyokusuka la kiwa phambili. So siyabonga nje ngalawo mazwi, ngiyaxolisa nokwanda. Ngiyabonga mntwana. Angiphinde futhi ngikusho lokhu. Ngivele ngithuka ubuholi. Ngathuka endlunkulu laphana, ngathuka nesilo. Ngathuka nalaphana kwaShembe. Ngathuka nje lapha nalapha. Ngazi ngathuka ngasezulwini. Akukho la singakaze sithuke khona. Ora ngifuna ukusho ukuthi kusukela namhlanje badadewethu bafowethu ngiphendukile kusukela namhlanje. Uyabona kule position ka Max Inhlula Makhanya. Kule position ayigqoka isudi lapha. Mangibona ngigqoka isudi kanje ngizelwe kabusha. Ngosizo lwenkosi uMancinza kaBhambatha, inkosi uZondi elokothwe ngomunwe wendlulamithi yamakhosi isilu misizulu kaZwelithini. Wayesethi umntwana usisilonde angisondele eduzane ngizovela ebantwini ukuthi ngempela lokho akuxolisa engikwenze ku social media. Did I mean it or ngisazobuya ngizohliphiza kwayibona? Cha, ngane zakwethu, I meant it. Ngixolisa endlunkulu, ngixolisa kwaShembe, kunyazi lwezulu ngiyaxolisa. Ngixolisa nje kwini nonke bazingane zakwethu ngoba nina enithuka kakhulu nithendisa amavidiyo wami. Nakini ke ngiyaxolisa ingane zakwethu. Ngiyabonga. Amshayeleni izandla uMakhanya. Uthokoza sikhulumi nakukhulule. Uze walandwa ngisho ama-bodyguard enkosi Njobelane. Yiwo njalo ade ehleli la elinde yona inkosi. Ubuyele eGoli nje ngimflyisa impela ukuthi hayi uzofika Makhanya. Ngimfonela izolo ukuthi hayi Makhanya uzofika. Uzolungisa lo dawo. Kuthiwa mina nawe bekuthiwa ngiyahlupha kaZulu. Ake silungise kizwe sibone ukuthi liyalunga yini ngoba isihlava esithiwa
yithi esingabe sisifakile esizweni isona esihlakaza kakhulu okwenza ukuthi nohulumeni athathe iadvantage nabanye ngesikhathi sibhekele njengoba umsebenzi wesizwe uyabonakala kanti okabani umsebenzi wesizwe ngoba wesizwe owendlunkulu owamakhosi ngenza lokho I've been doing